every man there. Every little man, you make every man there. No, every man you can say. You want to make money here, you will say, Tata bonke, where my love, we are Those universe like life, what does a universe say? Good life. Actually, car, I get wrong. Car. Oh, you cut on. Male. Bah. Ufake. Mangifuna ukufaka ngizokufaka straight ngifake ithi nangu. Chai banana. Chai. Take away no man. No. No pop. Nanyam. Also itenga lawe. Ishara live, you can turn around, it's up to you. On live. Just on live. Come. Just on live.
Call it. From 50 rand, he played. From 50 rand. Steak, boss, mix. See him up. I'm done. I am. Nine location. Nine location. Nine location. Turn street, kanji. Relaxing. Athathe sister. Let's drive through like ekhaya ehlalam. Ufike nje ume la. Emoto yakho uqede lapho uthatha ukudla kwakho ubaleke. Nxese Kethalam, Cape Town. Nxese mkhulu. NeDurban nayo ingangiphelela amandla, ingangiphelela umoya. Ngizovela kungekudala. Drive through hiyo le. Teka famba baba, thathu yakuhambe. Hlale ngiready ngilinde wena mina. Yini ubuthi ngiyadlala. Nkosi busi Kethalam sengibongele mina. Ngilinde wena. Ungezi phela mase kubhizi kakhulu nawe Nkosi yami. Uze nje kusese early, urelax. Kuzoba lula. Abangena sibakhuthuze. Take away iphumi yami. Asibangene sibakhuthuze. Adlala phela lathi. Buthi ziyadlala ngenani. Hlale endaweni ethofothofo. Thatha mshana. Sekonakele. Nkosi buze ingane zami nambe kahle nsonto ukudla kumnandi. Besangena abanye besazokudla ukudla kumnandi. Bakujwayeleka abangena. Bahlale bevika bayalazi udaba lakhona. Nale quality lenyama yilo le 10 Street eMalvern Julius Johannesburg. Nale iphapha lakho uyalibona nawe. Uyayibonela nawe. Nawe uyayibonela. Nawe uyayibonela. Ayiphume baba. Nale plate. Ufuna ngenze njani kanti manje? Ngoba ngunika konke enginakho. Ngizokunika kanjani enginakho?
Bafo. Steak nevoso nezinto, sayimixa. Sayimixa. Ungabambi igawuthi kuphela nje. Ikuphi la kuseJohannesburg eMalvern eJulius. Nansi location yiyo le. Nayi location. Nanti uyayibona. Uyayibona location? Nansi. Kondini location. Location Kondini. Umngami ke lona umboni le. Spurmanda Khasam lesi. Angikampelele. Spurmanda Khasam lesi. Ngoba ubheke inkosi yami. Like us nepapa thina. Irice asikabi nani. Ilona sinalo ipapa. Leli lodumo kodwa hayi leli papa nje. Ngena khehla lami abangena abantu. Nenzani manje? Awu. Nangesono nilele. Asambe tata. Wazungisho umsindo manje wenzani manje? Akuphuma ukudla lokho. Akuphuma umnyozo uzokulindeni. Akho. Abadla ukudla abadla tata. Wenzani emarinator? Vele ngiqonda ukukhalisela. Angidlali nawe mina. Enyam. Yebo ngiyadeliver. Ngiyadeliver vele. Nayi deliver. 0767781714. Ngihlabe ngeWhatsApp. Bawuqeda ungihlaba ngeWhatsApp awungifoneli, ungangfoneli. Siyaswipe futhi la ungakhohlwa lokho. 10 Street eMalvern eJulius in Johannesburg. 10 Street eMalvern eJulius. Nasi strat. Nayi location hiyo le. Lindewe ni WhatsApp mina la. Lindewe ni WhatsApp. 0767781714. Thanks ngizofika one day. Ubala lo lamakanda ofish lo. Mawuthola isikhathi sondela. Abafika. Ngiyabafaka manje, ngenkani. Ngenani. Nansi enye imoto. Ziyanda isikhathi sakho. Ungafiki seku late. Fika manje. Julius ya. Nansi Julius iyo le. Julius yonke le. Strat Julius le. Garage le Zinex. Imarathon ngapha. Mina ke ngila. Yabona. Ngilinde wena ukuthi WhatsApp. Ku0767781714. Inamba yami lokhu ngiveze njalo nesikhamu to ama order. Lo ngiveze njalo inamba for ama order. Nansi. WhatsApp ungangifoneli WhatsApp. Uzothola yonke information obuzoyibuza lapho. Ngifone nje ubuze. Vele WhatsApp ungangifoneli. Inkosi busise nakho usu WhatsApp wena ungasafoni WhatsApp kuphela. Abangena. Ngagcwala. Uziphume wethu. Abangena. Ngiyagcwala manje. Aba abanye ngapha. Ubuthi ngiyadlala wena. Oh yangidlali. Sondela ke salami ngilinde wena mina. WhatsApp yakho for delivery ngiyakulethela into yakho. But nje wena WhatsApp ungafoni. Mawuqeda WhatsApp izokunika le information obuzoyibuza mina. Ngeke isidingo sibe bikho vele sokuthi ulokhu. Manje udla wedwa namhlanje awungishayina nange thumbunyane encinci nje. Ukeisha lo.
Ayiphuma amadoda, ayiphuma amadoda. Hayi Uber ethi yasondela khehla lami ngokuyiprocess yayo. Actually ngibheke kwazi ngilinde bona. Uleka mfowethu. Iyatholakala. Na Uber ethi kodwa ngeke siyazi sonke bakhona abazoyazi, bakhona abangeke bayazi. Lo ongayazi uzosizwa yimina, oyaziyo uzosizwa yi-Uber ethi. Kuzobalula. ePrimrose uyafika yini webhodi. Ngiphelele yonke indawo wena nje WhatsApp mina. Usendi izokutshela ifoni ukuthi mapha ama step esisebenza ngawo. 0767781714. Just WhatsApp. Hey. After hey, there is a pop-up message, automatically message. Ezovela kuwena. Ketha lami yaphila. Awuthi ngibafaka live. Niyangivumela sanibonana. Niyangivumela nami nalabo abantu sibuka laba about 200 sinibuka. Akunankinga. Nivele nje ku live. Inkosi ibusise, inkosi ibusise. Nizokwenza njalo. Sicede lapho shoot kube mnandi sifa igqive ukuthi sifikile. Onani sifikile. Kucace. Nakho siyabonga ba. Hayi lamangazi, hayi. Lamangazi. Bona nawe bazokwenza njalo. Ngapholisa amaseka okhetha lami nawe sondela uzokwenza njalo. Ten Street eMalvern Julius in Johannesburg. Cha eThekwini angakafika, angakatholakala eThekwini. Nakho lokudla lokho. Nakho lokudla lokho. Nakho lokudla lokho. Khetha lami uyaphila. Mina ngiveza ukudla. Ngoba ngikwazi amaphoyisa ayafuna noma akufuni. Inkosi ibusise naku sekushunqa. Naku sekudleka. Cha libambe lilodwa ungalisaba. Iqatha umsababa. Ulisabani bamba nje ubamba nje mhlapha. Ubamba nje mhlapha. Yinto efunakalayo leyo. Zibusiseni. Ngabe ngisabuza. Zibusiseni khehla lami. Yini ukuthi uyadlala mina ngidlala. Nawe la ungibhekile. Live on live. Kodwa mngami kodwa bakithi waye ungilandela kangaka. Seqondile. Oh. Ukona phethe phone. Uphethe phone khehla lami. Uzokusendela into zakho. Uthe uyayicela umama ushilo. Kudlekile. Hayi kakhulu. Ngicela lithi ngicela ufake le number la bese uzongWhatsApp kuyona ungikhumbuze. Usho ukuthi family ngizokwazi ukuthi kuyadleka. Anginakho okuningi kodwa nginokumnandi. Ukumnandi. Khuluma ndodana. Ukudla bekunjani mfana wami? Udlile nje. Awuthi ngiboyisiso. Nansi. Usuthi 073 usuthile futhi 30 99 362. WhatsApp bese uyangikhumbuza ne. Inkosi ibuse khehla lami siyabonga. Bonga mina. Siyaphuma ithebe. Ngeke usithenge ngeke isithebe Nkosi yami. Ishayitani. Yenzani yagoloza? Iyo. Sila. Hayi location. Delivery yatholakala. Hayi cellphone number delivery.
Hayi deliver. Ngiyaswipe futhi kinjalo. Ngiyacela siyabonga baba. Nayi location. Niphi nayi location. Iyo le. 10 Street eMalvern Julius. Iyo le. Ngisebenzela phandle phela mina ngiyiphara. Angisebenzeli endlini ngisebenzela phandle mina. Ingakho ngingenayo address eqondile. Angithi angiboni ngisekhonini mina. Ubani othanda sekho ziyangena nje namangazi bafethu. Kusese early relax. Kusese early ziyangena. Indawo nje kanje yabo. iJulius le, awunto yabo iJulius. Imarathon le uyabona. Mina ngila. Ekhonini. Kancane. Siyabona hambe kahle. Inkosi ibusise mama siyabonga. Nakho. Boy! Jabile abantu bami madoda. We. Hayi mina ngiyathandwa mina. Hayi, noma